abantu basiholayo lapha emhlabeni. Siyabonga kakhulu, sibonga kakhulu uNkulunkulu. Lana ngimi phambi kwenu ngibonga kakhulu uNkulunkulu, unike kahle ngikusho kodwa yilokho okuncane engizokusho. Okokuqala bazali, ngibonga izwi Isaiah 64 verse 6, Isaiah 46 verse 4. Lapho athi niyoza nibuke, niyokunithwala, niyoza nibe zimphunga. Mina ngokwenze njani? Mina uNkulunkulu ngizonethatha nginithwala. Silapha ngoba ngithi simi nje siyakholwa, kungoba setshethe bazalwane. Setshethe njengezwi esilidlayo insuku zonke ekhaya lezwi. Nakuba siyakwazi ukuma izwi esilidlayo insuku zonke ekhaya lezwi, ngoba umfibane uNkulunkulu akhuluma ngaye phakathi kwethu bazalwane. Angane abakhona basekhaya lezwi, siyabonga abasekhaya lezwi babekhona. uNkulunkulu usiphethe ngesandla sokunene kahle kakhulu. Okunye bazalwane engibongayo, ngibonga imkhuleko esisithola ekhaya lezwi. Ngibonga izinkonzo, ngibonga ubufakazi obuthulayo ekhaya lezwi. Uyamangalisa bazalwane, sivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, sisenzele imangaliso bazalwane. Ngike ngahlasela isikhofa nje sakhala ebusuku, ngabathenga izolo ukuthi khala khona etheleni. Mangiphuma ngachaza ngiyaphuma-ke manje, ngavele ngaphuma ngabona ngathi baphela bezomana babazomama ngemezilando yagogo laphaya. Ngathi isikhofa hamba sakhala, ngathi isikhofa phuma uhambe sathula, ngathi isikhofa ngegama uJesu Kristu uyinkosi, hamba isikhofa savula sandiza sahamba bazalwane. Sifundisiwe ukuthi indalo iyamlalela uNkulunkulu. Haleluya. Ngelinye ilanga ngilele kunike ngase ngisho bazalwane, ngibona kugcwele iy'lwane zonke inhlobo zey'lwane ezihamba ngamasondo awu-4. Uma ngithi ngiqhamuka ngithi Jesu Kristu uyinkosi, ngabona ziyalala uthatha. Ngaphinde ngabona seziyasha, zasha zonke. Ngithemba ngithi ngaphinde ngithi uJesu Kristu uyinkosi, zavula kwazigcobo ngathola ukubona iy'hlahla ezigcobo sekushiye. Mabaze ngigama bazalwane, kunike ngase ngikusho ngesivumo nje esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngiphinde ngimbonge nakumndeni wami ukuthi ngiyaphila kuze lesikhathi. Ngibonga nokuthi abantwana bami bonke bayasebenza, noma ngihlezi nabo kodwa bayasebenza. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu, ngimbonge ngimdumisa, ngikhangedumisezi lakhe. Ngakulo nyaka uNkulunkulu malokazana ngiyamsenka nomntwana omncane esindaweni engawani bambezele. Konke lokhu kuzibusisezela kuNkulunkulu bazalwane. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngomama umsibande noma umsibande uNkulunkulu asiphephele ngaphakathi kwaleli khaya. Phakathi kwale ndawo siyabonga kakhulu, banothando, basifundise ukuba nothando. Bathobekile, basifundise ukuthi thobeka. Basithanda bazalwane, nathi sifundile. Namanje ngiyasho ukuthi Nkosi ngisize ngifunde. Namanje ngithi ngifunde. Kunezinkonzo bazalwane zikhona zabasha, ngimangalisile kakhulu uma ngizwa yonke into ekhulunywa lapha. Kwakhona indawo ukuthi ngiyabona ubheke isiphetho, ungaqali ekuqaleni. Ubheke isiphetho sami, ngathula ngayibuka ngathi isiphetho sami konje mina besithini. Isiphetho sami sokuthi Nkosi uma ngidlula lapha ngezulu, ukukholwa kwami sengiqalile ukukholwa, ukukholwa kwami angihambe ngezulu. Sona isiphetho sami leso esifisayo. Bazalwane, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kunike engakusho ngeke ngibambezele, kodwa nje siyabonga kakhulu. Nangololu suku lawogogo siphiwa lona luyasimangalisa kakhulu ukuthi siyathandwa. Njengoba ngisasho ukuthi banothando, bayasazi ukuthi singogogo, bayasazi ukuthi njengoba bekhona nje sigogo yithi esihamba phambili. Njengoba sihle sihamba phambili emakhaya, sihamba phambili emakhaya bazalwane. Ngoba siyambonga uNkulunkulu kakhulu, esomusimbusise kunike engakusho. Amen.